Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesi sikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje mntana sekhaya awulike ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthola ama notification ke uma kukhona ke ivideo sifakayo. Sikubekela ke nje ama transfer rumors akhona ke kuyona ke iBetway Premiership sokubhekela lapha ke kuzona ke ezimnyama kaMagebhula iOrlando Pirates ke udaba ke oluvelayo lapha ke umthombo ngaphakathi ke kuyona ke lapha ke iOrlando Pirates uqinisekisa ke ukuthi ke njengamanje ibhakabhaka linezingxoxo neqembu ke lakhona ke lapha ke eCape Town lapha ke iCape Town Spurs egijima ke kuyona ke lapha ke iMotsepe Foundation to ke iOrlando Pirates impela ke idinga umdlali ke lapha ke osemncane lapha ke umfana komncane lapha ke uLuke Batman ke impela ke iOrlando Pirates iyafuna ukuthi ke izobalansisa kuyona ke lapha ke i-striking position lapha ke kubona ke abagadli lapha ke iOrlando Pirates ke ifuna uku-eda yena lapha ke uLuke Batman ogijima ke kuyona ke lapha ke iCape Town Spurs esifisela ke inhlanhla iOrlando Pirates ukuthi ke ingxoxo zabo impela ke zibe impumelelo. Yona update engiyiphethe ke njengamanje like ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel mina nawe ahlangabezana kwevideo elandelayo isale kahle.